Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Lapho sishumayela khona ivangeli lombuso wezulu. Ukuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu. Kube ukuthethelela kwezono. Kulabo abalalele njengamanje sizocela ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanombuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esezambulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa eqinisweni nasengcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nonke lixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi ubhethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo nathi kube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisibolela eqinisweni nasengcweleni. Ungakhohlwa nokusharesha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo enihlanganyela kuzo nifakazelana ezimfundisweni zenu ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi, kuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ayifundiswayo nayishunyayezwa khona ngokwembhalo engcwele iBhayibheli. Ku-YouTube shareisha ilink nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigolise amakhanda sibonge babowethu osezulwini, sicele nakuMoya Ngcwele ukuba silizwe ilizwi lakhe, lona eliyisibani sezwe, elizile, elingumoya neqiniso. Ake sigolise amakhanda sikhuleke. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike ezimpilweni zethu singabantu sisemhlabeni. Intando yakho mayenziwe, khazimuliswa uNkulunkulu wethu osemazulwini. Thumba izinqondo zethu Nkosi uJesu, siyanikela imizimba yethu, siyafuna ukwazi uNkulunkulu onamandla, wena othi nguwe uNkulunkulu, ngaphandle kwakho akubanga khona uNkulunkulu, nasemva kwakho akusayi kuba khona uNkulunkulu. Wena wedwa Nkosi uJesu uNkulunkulu ohlezi esihlalweni sakho sobukhosi. Siyanikela izinqondo zethu uNkulunkulu onamandla, sithi mawube kithi lo mqondo wokuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sikhulekela lesibani esizile emhlabeni, sikhulekela le mbewu ezile emhlabeni engayona uNkulunkulu okwembewu yentando yomuntu nangemzimba womuntu, kepha inenkazimulo kaNkulunkulu. Siyacela uNkulunkulu onamandla ukuba usiphe isinkwa semihla ngemihla. Wena labo bathandayo uNkulunkulu badonsela kuwe, ubadonsele ekhanyeni. Siyakubonga Nkosi uJesu kuba akekho ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Siyacela usiphe isinkwa semihla ngemihla. Dala uNkulunkulu inhliziyo yokuphenduka ngaphakathi kithi, inhliziyo uNkulunkulu yokuhlanzeka. Sivume izono zethu, sibathethelele uNkulunkulu nabasonileyo, ngokuba nawe Nkosi uJesu usithethelele uNkulunkulu ngoJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, ngokuba umbuso ungowakho. Wena ubusa emhlabeni, ubusa nasezulwini. Mayenziwe intando yakho ezimpilweni zethu kuze kube phakade. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu. Abaprofethi basendulo, abaprofethi abangcwele, siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi basendulo ababekezela. Siyambonga uNkulunkulu ngoIsaya, ngoJeremiah, ababefuna ukukhandwa abantu ngamatshe ngenxa yokuthi babebambelele eqinisweni. Siyambonga uNkulunkulu ngoElijah, abaprofeti abahamba ngokuthembeka baze bahamba bayocasha, becasha ezintabeni, besabela ukuphila kwabo. Siyambonga uNkulunkulu kaAbraham, othi yena uyokwaziwa ezizukulwaneni njengoNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, ongu-Israyeli. Siyakubonga Nkosi uJesu, wena othumele abapostoli bakho ezizweni zonke. Siyakubonga Nkosi uJesu kuba lokwazi ongaka kufinyelele nakuthina, kuba wena Nkulunkulu, wena wedwa uyinkosi nomsindisi. Wena uNkulunkulu ozile emhlabeni uzosindisa izimpilo zethu. Ithi lento lithi izwi mangizokhuluma nje, lithi izwi uma umuntu esekuKristu bazosha abazalwane ngoba bayazi. Uma umuntu esekuKristu useyisidalwa esisha. Bheka okudala kudlulile. Angithi kunjalo bazalwane, uma umuntu ekuKristu useyisidalwa esisha, owakuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Angithi incwadi yesibili kwabaseKorinti isahluko sesi-5 verse 17 ithi, kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu, wasinika inkonzo yokubuyisana. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli iziphambeko zabo, ebeka kithi izwi lokubuyisana. Ngakho singamanxusa kaKristu, ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Siyanincenga esikhundleni sikaKristu sithi, buyisanani noNkulunkulu. Buyisanani noNkulunkulu, siyanincenga bantu bakaNkulunkulu, siyanincenga egameni likaJesu Kristu ukuba buyisanani noNkulunkulu. Manje ke mfowethu, dadewethu, nawe mama, nawe mdala osukuKristu, uthi wena ungumntwana kaNkulunkulu, ikakhulukazi wena othi ubhapatisiwe, umamkele uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, usunambithisile, wezwa lamandla alimpilo esibekelwe ezulwini. Kebanazi ukuthi abangalungileyo abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Anazi incwadi yokuqala kwabaseKorinti isahluko sesi-6 verse 15,
ukuthi imizimba yenu izitho zikaKristu. Anazi yini? Uma umuntu ekuKristu useyisidalwa esisha. Umuntu oyisidalwa esisha uyabuyela yini efebeni? Njengoba defeba engakamazi uKristu. Umuntu oyisidalwa esisha ekuKristu, uNkulunkulu esephila kuye. Ngabe lo muntu uhamba ngamanga yini? Usahamba efakaza ngamanga, eqamba amanga. Ngabe umuntu owaziyo ukuthi umzimba wakhe akusawona wakhe okaKristu, uyaqhatha yini? Azathi ngimzonda kabi, angimfuni la ehambe khona. Hayi ngimfuni uyanginyanyisa. Ngabe yona le nkonzo uNkulunkulu asinike yona yini kuKristu? Anazi yini ukuthi imizimba yenu izitho zikaKristu? Le mzimba akusayona yethu. Ikakhulukazi thina abantu abasha. Ngifuna ukubuza ukuthi njengoba nje sibhizi sikholosha sithi sisindisiwe ngomusa, kepha sisabhizi sisathanda izinto zezwe, sidlala oma dating games, la ukhonzela khona unabantu obaziyo bayathandana, bathi bayathandana. Ake sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini, ngoba ima imizimba yethu izitho zikaKristu. Uma imizimba yethu izitho zikaKristu, kumele le mizimba yethu siyiphathe kanjani na? Anazi yini ukuba imizimba yenu izitho zikaKristu na? Pho ngithathe izitho zikaKristu ngizenze izitho zesifebe na? Khana kanye. Pho wena njengoba usabhizi nje uthatha umzimba, isitho sikaKristu, umzimba kaKristu, ufeba ngawo, uyajola la esontweni, ulokhu ubhizi ufundekela ngomoya ongcwele, uzuthandaza nangelimi zamanga. Umoya ongcwele akakutsheli nje ukuthi lento oyenzayo febe. Njengoba uboyfriend nje ugirlfriend la endlini kaNkulunkulu, uthatha umzimba, isitho sikaKristu, usinikele efebeni, usinikele emangeni, uyatshontsha, utshontshe emsebenzini. Unendoda wathi indoda yakho ngoba ikholwa uzofeba namadoda la esontweni, mama webhanti, unamadoda ofeba nawo la enkonzweni. Uthatha lo mzimba kaKristu uzomnikela efebeni nasekuphindeni. Nani bafundisi nizobizwa ngodedi? Hayi babu wami, hayi dedi, uholo moya wenkanuko,
Kepha umuntu mayese kuKristu useyisidalwa esisha. uNkulunkulu usenzele inkonzo yokubuyiselana naye ngoKristu. Ngithathe yini lo mzimba kaKristu ngimnikele efebeni na? Uthini uJesu mayisichazela kahle kwincwadi kaMateyu ukuthi umuntu obuke umuntu wesifazane wamkhanuka uselalile naye. Asilona iso lelo elikhubekisayo. Yini ungayidaluli le mimoya ukhala enkosini? Ulokhu ufundekela abantu ngokuthi uyakholwa wena ungumzalwane, kepha izithelo zokuba umzalwane azibonakali. Wenziwa yini ukuthi umbize uNkulunkulu ngomlomo, kepha izithelo zokukholwa ungakhaleli uNkulunkulu ukuthi aziveze empilweni yakho? Wenziwa yini? Wenziwa yini mfowethu ukuthi sekuyaziwa ngisho nala enkonzweni abanye obrother bayazi ukuthi wena uyamthanda usister bani? Kuyaziwa ukuthi njengoba nila ekwayeni nje nina niyathandana. Uthathe lo mzimba kaKristu wawunikela efebeni. Uthatha lo mzimba kaKristu unikela efebeni. Uvumela iso lakho likhubekise. Kwenziwa yini lokho? Mzalwane, kwenziwa yini? Mfundisi, kwenziwa yini ukuthi wena uyakholwa usindisiwe awukwazi ukugcina ukuthula nabanye abazalwane? Kwenziwa yini mama webhantshi uhamba uqhatha abazalwane okhonza nabo? Kwenziwa yini? Ngithathe yini umzimba wami ngimnikele efebeni? Kepha nazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naso na? Ngokuba uthi yena laba ababili bayakuba nyamanye. Laba ababili bayakuba nyamanye. So wena njengoba unikela umzimba wakho ngefebeni, wena unyamanye nomoya wofebe, unyamanye nalomoya wofebe ongadingeki kumzimba kaKristu. Kepha wena uthathe lo mzimba kaKristu unikela efebeni. Uthatha lo mzimba kaKristu unikela emangeni. Uthatha lo mzimba kaKristu unikela ekwenzeni ungalungi. Uphisi uyashumayela. Kepha uhamba ukhanuka abafazi babantu. Uhamba uncwasa abafazi babantu. Ulokhu bathandazela ngemithandazo yamanga
ubabeka izandla kanti uholwa inkanuko. Yini ungacela umoya ongcwele alungise lesandla esikukhubekisayo? Incwadi kaMateyu isahluko sesihlanu verse 31 kwathiwa yilo naloyo olahla umkakhe kamnike incwadi yesahlukaniso. Kepha mina ngithi kini, yilo nalowo olahla umkakhe kungengenxa yokuphinga umenza aphinge, nokuganwa ngolahliweyo uyaphinga. So njengoba uhlezi nomfazi womuntu nje uthi hayi babengasayinile, lo muntu lotsholiwe wakhishelwa inkomo, wahluleka ukulinda nomuntu, bahamba bayongena kule nkonzo yokugana. Wena uhlezi naye usumlahlise nendoda yakhe ngenxa yokuthi bangena kule nkonzo yokuganana bengashadile, befeba phambi kaNkulunkulu ngoba akakanikelwa kuyena lo wesilisa, akakanikwa lo wesifazane. Nawe usuthathele lo thuba mfundisi, wangena umfazi womuntu, wangena umfazi womuntu ngenxa yokuholwa inkanuko, uthathele umzimba kaKristu wawunikela ekuphingeni. Awanelisiwe umfazi wakho, ntomusha. Ntomusha lokufeka obhizi okwenzayo ko Facebook na ko Instagram na ko TikTok ngoba wazi ukuthi awubonwa, waziwa abangani bakho kuphela. Laba abangani bakho ofunda nabo noma osebenza nabo, ngabe kulungile yini ukuba uthathe umzimba kaKristu unikele efebeni? Ngabe kulungile yini incwadi kwaseKorinte isahluko sesihlanu verse 7, khiphani imvubela endala ukuze nibe inhlama entsha, njengalokhu ningabangenamvubelo. Khiphani imvubelo endala, njengoba uyiphilela nje uzijolela ungalaleli, uzenzela umathanda wakho. Manje yoba usisidalwa esisha, ususithathile isinqumo sokuthi awusayiphileli wena. Khipha imvubela endala, khipha imvubela endala ukuze nibe inhlama entsha, njengalokhu njengabangenamvubelo, ngokuba nelethu iPhasika lihlatshiwe elinguKristu. Njalo-ke masigubhe umkhosi, kungabi ngemvubela endala. Kwenziwa yini njengoba ususindisiwe nje usabuyela emkhubeni emdala? Awusajoli manje ngosikhotheni abahamba ngamagalofu, awusami nabafana estradini usuqashe ngegama lokuthi umzalwane.
kepha awuyekile ukulala, awuyekile ukufela, awuyekile ukuzonda mama, awuyekile ukuhamba ukhatha ukukhuluma ngamagama abantu. Khipha imvubela endala, asigubhe lo mkhosi. Kungabi ngemvubela endala, kungabi ngemvubela yokushinga neyobubi, kodwa kube ngeyesinkwa esingenamvubelo sobuqotho neseqiniso. Ake ube neqiniso mzalwane, ake uthi ujabula, uhlabelela, ucula, uthi mayibonge inkosi, uthi uyambonga uJesu oyinkosi nomsindisi owalenga esiphambanweni ngenxa yezono zakho, ukuze wena ube isidalwa esisha. Uma umuntu ekuKristu useyisidalwa esisha, kuyini pho lokhu ukuba wena usathela izithelo zokushinga nezobubi, nezokuhamba ubuka abantu besifazane bakhanuke? Kwenziwa yini? Kwenziwa yini namanje awukafuni ukuxolela abantu abakwenza kabi enhlizweni? Uzokhupha nini nomkhosi ngendlela eyona yona? Uyeke ububi. Uma ungcwele ekhuluma ngoPaul, uyasicacisela kwincwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko sesi-5 verse 9. Mzalwane lalela, nganilobela encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe, angisho izifebe zalomhlaba, nokuba abahahayo nabaphangi. Uyakholwa wena uthi uJesu inkosi yakho nomsindisi wakho, kwenziwa yini pho ube isifebe, ulale ungashadile? Kwenziwa yini nje ukuthi uyakholwa nje uJesu inkosi nomsindisi empilweni yakho, usatshontsha, uhamba ufisa izinto zabantu, ungumphangi, nabakhonza izithombe? Kwenziwa yini ukuthi njengoba uthi wena uyikholwa, uyisidalwa esisha esikuKristu, kwenziwa yini pho umqondo wakho ungawuvumeli uNkulunkulu aguqule? Kwenziwa yini ukuba usatholakala ukhonza izithombe, nishumisa impepho, nigqoka iphambano? Kwenziwa yini uguqa phambi kwezithombe ezidwetshiweyo uthi uJesu loyo? Kwenziwa yini? Ebethi uJesu yena ngokwakhe ezikhulumela yena uJesu ngokwakhe ukuze sibe ngabantu abanokuqonda. Mayekhuluma encwadini kaJohane, yena ungumsindisi wezimpilo zethu, ngoba ngesikhathi ungakakholwa, ungakazani noJesu, ungakaba isidalwa esisha, ubushisa impepho emsamo. Ulokhu ufakaza ukuthi hayi mina ngazalelwa khona iLuthela, ogogo wami wazalelwa iLuthela, nathi ekhaya sikhonza iLuthela, sikhonza eMaromeni, nathi sikhonza ePentecost,
kepha ungamkelanga uJesu wena nikhuleka kweningakwaziyo. uJesu uthi nikhuleka kweningakwaziyo. Incwadi kaJohane isahluko sesine verse 22. Thina sikhuleka kwesikwaziyo ngokuba insindiso ivela kubaJuda, kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abakhulekayo abaqinisileyo bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. So lemkhuleko enikhulekayo ebhale incwadini enilokho niyibiza njengamaphomu, niyibiza njengenkondlo, awakakhuleki uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Ngoba lomkhuleko awusuke enhlizweni yakho, awusuke ekujuleni kwenhliziyo yakho. Ufakazela amazwi ayizayo ukuthi sikhonza uNkulunkulu ngezindebe zomlomo, kepha izinhliziyo zethu zikude naye. uNkulunkulu ufuna abantu abakhuleka kuyena ngomoya nangeqiniso. Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko sesi-5 verse 11. Kepha manje nginilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe, noma engohahayo, noma engokhonza izithombe, noma eyisithuki, noma eyisidakwa, noma engumphangi. Ningaze nadla nokudla nonjalo. Wenziwa yini-ke pho nina manihlanganyele nithi nenza inkonzo yesidlo? Angakaphenduki. Awuyilahlile, awuhlukene nalo mfana osafeba naye. Awakayeki ukuqamba amanga, awakayeki ukutshontsha. Uthi uMongcwele singahlangani nani, singabi nenhlanganyelo nani. Uthi masingahlanganyeli nabantu abalokho bebiza uJesu ngomlomo, kepha izithelo bezinqaba. Awuyingani yomtshela umfundisi wakho ukuthi njengoba nje esihola lo mfowethu lapha kwi-keyboard player, noma esihola la kwikwaya, noma la esontweni ekwikhaya, noma ewu-asha, akamkhonzi uNkulunkulu ngokupheleleyo, uyafeba no-sister Sibanibani. Dalulani imisebenzi yobumnyama. Sibhizi sihlanganyela nabantu la bona balala ngasese, nani nihlanganyela emsebenzini yabo yobumnyama, ngoba anikudaluli lobumnyama. Uyabazi bayafeba kodwa usaqhubeka ukhonza nabo. Uyaphuma uMongcwele mayisifundisa uthi asingahlanganyeli nabo. Masingaboshela ejobeni linye nabantu abangakholwayo. Incwadi yesibili waseKorinte isahluko 6 verse 14. Masingaboshela ejobeni linye nabangakholwayo, ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na. Wena unikela umzimba wakho ukuthi uyamkhonza uNkulunkulu, ufuna ukwenza ukulunga, kepha usahlanganyela umngani nomuntu osajola khona la enkonzweni, usaqhuba lemisebenzi ade yenza engakakholwa.
nawe uvumelana nayo lo moya. Uvumelana nayo le mimoya. Incwadi ngokuba Mateyu isahluko 12 verse 50. Ngokuba yiloyo naloyo owenza intando kaBaba osezulwini nguyena ongumfowethu nodadewethu nomama. Njengoba usafeka nje ungafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, awuyena umfowethu, awuyena udadewethu. Khipha imvubela endala. Nawe kuleli bandla ohlezi kulona umfundisi wakho njengoba enganitsheli nje. Uthi umoya ongcwele masingaboshelwa ejokeni linye nabantu abangakholwayo. Uhlanganyela kanjani nabantu? Athi umoya ongcwele ngeke babone umbuso wezulu. Ungumfowethu kanjani lo muntu? Athi umoya ongcwele ngeke awubone umbuso wezulu. Udadewenu kanjani? Enikela umzimba kaKristu ekupheleni. Nasekukhonzeni izithombe. Hayi sekhaya ngizothi impela. Hayi ma, bacelile nje ukuthi ngisupporte, ngibanike imali kuzobe nomsebenzi. Usupporta kanjani? Into ayisinengiso kuNkulunkulu. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 6 verse 9. Kepha nazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningadukiswa. Yabona ngamathomo wenu ashaya emdukisayo. Niyacwecwa kunokuba nithathe izwi kaNkulunkulu. Niphila ngalo ngoba umuntu ngeke aphile ngesinkwa senyama kuphela, kepha ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. uNkulunkulu akathokozi ngale insimbi esishaya sibanga umsindo uma izwi lakhe singaligcini. Akathokozi. uNkulunkulu akathokozi ngalo msindo esiubangayo. Silokho sibiza ngabazalwane abasindisiwe. Sisho wathi Jesu. Kepha izwi lakhe asifuni ukuligcina. Sivumela uSathane azosibusa ngenkohliso. Ake ulalele. Njengoba ngithi kuwena uNkulunkulu uthokoza ngokugcina kwezwi lakhe. Incwadi kaJeremiya isahluko 11 ngizoqala lapha verse 3. Angiqale verse 2. Zwanini amazwi alesi sivumelwano. Nikhulume kubantu bakwaJuda nakwabakhileyo eJerusalema. Uthi kubo, usho manje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli, makaqalekise umuntu ongezwa amazwi alesi sivumelwano, engayala ngawo oyihlo mhla ngibakhipha ezweni laseGibhithe, isithandwa sensimbi, ngokuthi nawo amazwi uNkulunkulu awasho, zwanini izwi lami nilenze njengakho konke
enginiyala ngakho nibe ngabantu bami mina ngibe nguNkulunkulu wenu. Uma ngiqinise isifungo engasifunga koyihlo ukubanika izwe elichichima ubisi nezinyosi njenganamuhla, ngase ngiphendula ngithi amen Jehova. Zwanini izwi lami nilenze njengakho konke enginiyala ngakho. Uyashunyayezwa, uyafundiswa, kepha uyanqaba. Uyanqaba ukuza ekhanyeni. Ukukhanya kufikile empilweni yakho. Wena uyanqaba ukuza ekhanyeni, uzocasha nje ngomlomo ulokhu uthi umntwana kaNkulunkulu. Incwadi kaJohane isahluko sokuqala verse 11. Weza kokwakhe abakhe abamamukelanga. uJesu uzile ukuba sisindiswe, simamkele, ukuze sisho ngokupheleleyo ukuba uma umuntu ekuKristu useyisidalwa esisha. Singabe ngabantu abakhonza uNkulunkulu ngezindebe zomlomo, kepha siyanqaba ukwenza izwi lakhe. Wena osahlanganyela nabantu abafebayo, nabantu abakhuleka bengawambuzile amakhanda, abanqabayo ukugcina izwi kaNkulunkulu, maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Ngokuba kunakuhlanganyela buni ukulunga nokungalungi na? Kunabudlelwana buni ukukhanya nokumnyama na? Phela iminyaka usindisiwe, kodwa iBhayibheli awulazi, awuliphathi ngisho enkonzweni. Sindisiwe ngomusa. Sindisiwe ngomusa. Makabonga uJesu wasifela. Lo musa enokuxhaphaza kangaka. Lo musa esukuxhaphaza kangaka. Incwadi ngokuba kwabaseRoma isahluko 6 verse 1. Ngakho siyakuthini na? Sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na? Ngabe uJesu uthi asiqhubeke yini? Sijole sifele. Sesisindisiwe. Ngabe uJesu uthi asiqhubeke yini? Sidalo utshala sesisindisiwe. Siqambe amanga sesisindisiwe. Uma sithi siyakholwa imibhalo, ukholo uNkulunkulu odale izulu nomhlaba, othokoza ngekugcina kwezwi lakhe, sihlale yini esonweni ukuze kuvame umusa na? Sihlale esonweni ukuze kuvame umusa. Uthi uMoya oNgcwele kukhana kanye. Thina esafa maqondana nesono, singabuye sihambe kanjani kuso na? Kumbe anazi yini ukuthi
sonke esabhaphathizelwa kuKristu Jesu sabhaphathizelwa kukho ukufa kwakhe na. Ingakho ungasho kugcwala umlomo uma umuntu ekuKristu useyisidalwa esisha. Ungasho kugcwala umlomo ukuthi umzimba wakho uyithempeli likaKristu. Ngoba ngesikhathi ukukhumula umuntu omdala usuhamba ngomuntu omusha. Sabhaphathiselwa kukho ukufa kwakhe na. Ngakho sembele naye ngokubhaphathizwa kukho ukufa kwakhe, njengalokhu uKristu wavusa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise, kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Uma umuntu ekuKristu useyisidalwa esisha, asihambe ekuphileni okusha. Ekuphileni okusha, incwadi yokuqala kaPetru isakhubo sesibili. Ngakho lahlani ububi bonke, nobuqili bonke, nokuzenzisa, nomhawu, nokuhleba konke. Angithi sesafa, siphila kuKristu. Incwadi kaBaseroma isakhubo 6 verse 9 sazi ukuthi uKristu usevusiwe kwabafileyo, akasafi. Ukufa akusabusi phezu kwakhe. Uverse 8 uba kepha uma safa kanye noKristu, verse 5 ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufana nayo, siyakuba njalo nangokuvuka. So uma uKristu, sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni, ukuze umzimba wesono wenziwe ize, singabe sisakhonza isono, ngokuba ofileyo ukhululiwe esoneni. Njengokuba sembelwe kanye naye ngombhaphathiso, nemkhondo yethu-ke ayiguqulwe, asihambe njengokuba esho incwadi yamaRoma isakhubo 6 verse 4. Sembele naye ngombhaphathiso, ngakho ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavusa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise, kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Masihamba-ke ekuphileni okusha, incwadi yokuqala kaPetru isakhubo sesibili verse 2, njengezingane ezisanda kuzalwa langazelelani ubisi olungokomoya olungenabonakala, ukuze nikhule ngalo kube ngokusindiswa, uma seninambithisile nezwa ukuthi iNkosi imnene. Ake sifundeke ukuhamba ngomoya. Ake sifunde ukuhamba ngokulunga. Ngoba le mzimba akusayona yethu.
kaKristu. Incwadi yamaroma isahluko 6 verse 5. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufana naye, siya kuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni. Uma umuntu ekuKristu useyisidalwa esisha. Avuleke okudala mzalwane. Ayivule imisebenzi yomuntu omdala, yokufele, yokukhonza izithombe. Ngoba wena usukuKristu. Usuyisidalwa esisha. Singalokho nje sithi uma umuntu esekuKristu ngemlomo akhombise, asilahle imisebenzi edukisayo engcolisa imizimba yethu, sinikele imizimba yethu. Ake senze inkonzo yokunikela imizimba yethu. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 1. Ngakho ngiyanincenga bazalwane, nami ngiyakuncenga mzalwane ngokubulalela ngobubele bukaNkulunkulu, ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Sincengwa nje ngoba vele imizimba yethu, njengokusho kwencwadi yokuqala kwabaseKorinte verse 6 verse 15. Anazi yini ukuthi imizimba yenu iyizitho zikaKristu na? Pho ngithathe izitho zikaKristu ngizenze izitho zezifebe na? Njengoba usafeba nje awakabi nakho ukuqonda uthi umoya ongcwele qhana kanye. So phenduka ngiyakuncenga ngobubele bukaNkulunkulu, nikela umzimba wakho. Ube ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu. Kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ake ukhonze uNkulunkulu ngokuqonda-ke manje. Nikela umzimba wakho ube ngumhlatshelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu. Akumkhonze uNkulunkulu ngokuqonda manje. Awuyeke ukumkhonza ngemidanso yokuxwexa lo yenzayo namathomoyi lawa nangezindebe nje ubanga umsindo. Akumkhonze ngokuqonda. Ake umnikele umzimba wakho ube ngumhlatshelo ophilileyo. Ube ngumnikelo ophilileyo, ongcwele. Ungezwa nje abantu belokhu bekhuluma ukuthi hayi ngiyabazonda labantu abasindisiweyo, bayitshela ukuthi babangcono. Hayi labantu abasindisiweyo abalaleli, hayi labantu abasindisiweyo bafuna sizwe ngawo, hayi labantu abasindisiweyo. Inkinga nje inokusindisa. uSathane ubhalele kumnyameni, kodwa ukhanya kufikile ezweni. Awunikele
unikele umzimba wakho ube ngumnikelo ophilileyo ongcwele. Ake ulalele njengoba umoya ongcwele esincwadi yokuqala kaPetro isahluko 14 njengabantwana abalalekayo ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu. Umuntu ongalazi izwi laNkulunkulu uhamba egazini, kepha ukukhanya masekufikile kuyakhanyisa endaweni zobumnyama. Thatha iBhayibheli lakho uqhale, ungalingisi izinkanuko zakuqala engazini kwenu. Mawushunyayeza ukuthi umuntu osindisiwe noma umuntu okholwayo uNkulunkulu, okholwa uJesu oyinkosi nomsindisi, akayishumisa impepho, akawakhonza amadlozi, akafeki, akaqamba amanga, akatshontshe, akadakwa utshwala, ngoba izwi likaNkulunkulu lisho njalo. Awuphikisi wena ungalazi izwi likaNkulunkulu. Cela ukuthi akukhombise ukuthi kuphi lokho ezwini likaNkulunkulu, ngoba wena uthi ukholwa uNkulunkulu, uthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi wakho. Angithi musaba ukulingisa izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu, kodwa njengoba nibizayo engcwele manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele, ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele, ngokuba mina ngingcwele. uNkulunkulu ungcwele usibizele ekungcweleni. Ngakho ngiyakuncenga mfowethu, ngiyakuncenga mama, ngiyakuncenga mfowethu, nawe mdala ngiyakuncenga, ningalingisi lelizwe, kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. uNkulunkulu usibizele emngcweleni, akasibizele emagameni amabandla. Yabona nje usakholosha nje ngebandla lasePostoli, njengoba usakholosha nje ngebandla laseChurch, njengoba usakholosha nje ukuthi wena usondela Assemblies of God. Moya ongcwele usibizele emngcweleni. uNkulunkulu ungcwele usibizele emngcweleni, usenzele inkonzo ngoKristu, usenzele inkonzo yokubuyiselana naye ngoKristu. Yeba le nkonzo awufuni ukuyamkela. uSathane ukuluthe ngamagama amabandla. uSathane ukuluthe ngamagama amabandla. Uthi ulizinikela umzimba wakho, ngoba lo mzimba awusawona wakho, okaKristu. Nawe uyavuma umntwana kaNkulunkulu, uthi usindisiwe, iba ngcwele phela. Sihlale enesonweni ukuze kuvame umusa. Kwenziwa yini pho wena usaqhubeka uhlala esonweni? Awukakabi nakho ukuqonda. Phenduka ubhabhathiso,
njengobuzwa nje izwi likhuluma nawe, umfowethu nodadewethu yilabo benza intando kaBaba osezulwini. Umntwana kaNkulunkulu wenza intando kaNkulunkulu osezulwini. Guqula-ke ingqondo yakho, phenduka, abangalungile abayikulinda ifa lombuso kaNkulunkulu. Yekela ukuvumela uSathane akudukise. Akekho umuntu okhonza uNkulunkulu abekhonza namadlozi. Lelo sonto lakho othi abanankinga nje ukuthi ukhonza amadlozi. Uthi umoya ongcwele ningadukiswa. Wena usuvumela ukudukiswa, udukisiwe. Unakuzwana kuni uKristu noBeliyali na? Unasivumelana sini okholwayo nongakholwayo na? Incwadi yesibili kwabaseKorinte esahluko 6 verse 15. Unakuzwana kuni uKristu noBeliyali na? Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na? Linakuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na? Njengokusaya kulendlu ithempeli noma leli sonto elinezithombe eziningi, umfanekiso kaJesu, umfanekiso kaJesu uphethe unina. Lingakuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na? Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi ngiyakuhlala phakathi kwabo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba uNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Ngakho-ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo, isho iNkosi. Phuma kwindawo enezithombe esikhonza uNkulunkulu. Ngoba umoya ongcwele uthi asinikele imizimba yethu ibe umhlatshelo ophilileyo, ongcwele, asihlolisise okuhle nokuthandekayo. Kube ngukukholwa, kube ngukuqonda kwethu, asikholwe ngokuqonda. Ngakho-ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo. Yekani ukuhlanganyela nabazalwane abasafeba, abasakhonza izithombe, abasaphinga, abamhlukile uNkulunkulu bengafuni ukugcina izwi lakhe. Nahlukane nabo, isho iNkosi, ningathinti okungcolileyo, khona ngiyakunamukela ngibe nguyihlo kini, nina nibe ngamadodana namadodakazi kimi, isho iNkosi uSomandla. Wena-ke othi awukaze utshele ubungazi noma uthi ucashile, phenduka. Incwadi Izenzo zabapostoli isahluko sesibili verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni, bathi kuPetro nabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenza njani na? Nawe uyayibuza la uhlezi khona ukuthi ngizokwenza njani, ngenze njani? Umoya ongcwele uthi phendukani. uPetro wayesethi phendukani, iloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kunko ukuthethelela kwezono zenu. Phenduka ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Uma umuntu ekuKristu
useyisidalwa esisha. Rulisa konke okudala kuze kuvele izithelo ezinhle. Yamukela ukukhanya. Phendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyiNgcwele. Phendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe, yiloyo naloyo ozwayo. Phendukani nibhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyiNgcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo, zisindise mfowethu dadewethu, ukuthi yenziwa lento efebe esontweni lakho, wena zisindise, phuma phakathi kwabo. Umkhonze uNkulunkulu ngokuqonda. Phenduka ubhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Uhlanganyele ngomoya nangeqiniso. Uhlanganyele ngomoya nangeqiniso. Verse 42. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Hlanganyela nalezo zinto nabazalwane abafuna ukukhonza uNkulunkulu, abafuna ukuba ngcwele ngoNkulunkulu ungcwele. Wena ke ofuna ukubhaphathiswa, imininingwana ngishiyile escreenini. uNkulunkulu evumile eseyithintile inhliziyo yakho, usufuna ukuphenduka ngomoya nangeqiniso. Thatha imininingwane usithinte. uNkulunkulu evumile uzongena emanzini, ube isidalwa esisha, ube kuKristu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Ake sikhuleke. Baba, egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyakubonga Nkosi uJesu. Wena Moya oNgcwele, moya weqiniso, moya wokulunga, uNkulunkulu wokulunga, wena odalulayo izwi lakho ukuba sihambe ngokuphila phakathi. Mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu. Singabi ngabantu abakukhonza ngezindebe zomlomo. Dalula uNkulunkulu konke ongakuthokozisi. Singabi ngabantu abakukhonza ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo zethu sibe singabanyanyekayo nokulunga, izithelo zokulunga singatholakala empilweni zethu. Sibekele umlilo ozoqeda wonke amaphikankani. Njengabantwana Nkosi uJesu silangazelele ubiso olungokomoya olungenakho ukubonakala. Sisole Baba la siphambuka khona. Wena obathandayo uyabasolo, uyabayala, uyabakhuza. Ushiye nobufakazi obuhle kangaka ukuze inoyo naloyo ozwayo angakhulumi uNkulunkulu inganekwane, kepha akhulume njengokuba umoya emnika ukuba nokuqonda, njengokuba umoya ekhuluma konke emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Khazimula Moya oNgcwele, wena wedwa Nkosi Jesu inkosi nomsindisi. Thatha udumo nenkazimulo manje naphakade. Amen. Amen. Bonke laba ababukayo imininingwana sishiyile kwi-screen. Mulalele imininingwana uzoyithola njengokulalele. Kulabo abafuna ukubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanobufakazi egameni lenkosi uJesu Kristu. uNkulunkulu evumile eyithintile inhliziyo yakhe, mayenziwe intando kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Size sibuye sixhumane bazalwane. uJesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Amen.